kufanele asho impendulo eseduze ye-Constitutional Court. Akulula kangako ngoba lokho kuyobe kusho ukuthi sekuyoba ukuhlukanisa isizwe. Uyabona uzokhumbula ukuthi njengoba ehamba nje uMdlokombane ngo-2021 ngoba ehamba nje uMdlokombane kusho ukuthi kwakuwuye yedwa esihlaleni. Ukusuka kuye kuya le emuva akaze kube namakhosi amabili kwaZulu. Lento itshela ukuthi ngoba imbango yayikhona bekungazwanwa kucatshanwe kuliwe kubulawane kodwa egcineni bekuhlalwa phansi kuhlonishwane inkosi ime kube yona ehlonishwayo. Bekwenzeka kanjalo. Now this time ngeke ukuthi ngesikhathi sethu bese kuba namakhosi amabili. Ngiyacabanga ukuthi bazobuya kuzobuyiswana. Kodwa futhi uma begcine bengabuyanga ngoba phela ngeke baphoqwe lutho. Kodwa esikushoyo ngeke kwenzeke isizwe samaZulu sekuthiwa sinamakhosi amabili. Futhi sisebenza nohulumeni ugazi uthi ukuthi inkosi yamaZulu iyodwa ngeke kwenzeke ukuthi abe mali. Sengithanda ukufana amashini ukuthi usuku lanamuhla beluyimpumelelo yizwe bebengekho. Ube impumelelo. Empeleni besibalindele ukuthi abazobabili. Ngoba isilo besibize sonke isizwe esasisesekile nabantwana ngoba babona nje bebekhombisa ubuningi babo ukuthi njengoba bengalena nje vele nabo bayabona ukuthi akho umuntu obalandelayo. Uma ubheka nje zonke izindlu amakhanda izindlu kade la ekhaya evumelana nesizwe nesilo uzwile. Bekuyindlela nje ukukhombisa nabo babona ukuthi isupport abanayo. Ngakho ke imandate yala ekhaya ishiwo ngoba bekuzo isilo besizo bikela isizwe ngecala kodwa futhi sizokhuluma ngokuthi kuyenziwa kanjani ukuba sibumbane kube ne-unity. Isilo sivelelile ukuthi uma beqhubekile basithatha leso sinyathelo kuyobe kuyi-division permanent. Sishilo isilo kanjalo. Kodwa nawe nje uyabona ukuthi uma sekufanele ukuthi ngabe bonke abantu sebebonile ukuthi akuhlalwe phansi kuxoxo. Kodwa bona beqhubekele e-Constitutional Court kusho ukuthi phela bathi abayimisele ukuphinde bahlangane nesizwe. Kuyinto enjalo nasisilo siyakhuluma nje kodwa sibona ubunzima bento abakhombisa ngayo ukuthi akusewona umbango. Sekune agenda nje nasi sile singayazi. Esibonda sekwazi ukuhlala nabantu abanje abangakwazi ukuletha uxolo ngesikhathi soxolo. Yabo.